Isicelo Kanjani manje baba? Sithandwa bengizocela nje ukuthi ngoba uyazi ekhaya anginamfana. Kwazalwa mina kuphela. So umuntu obengasandisela isibongo sethu ubaba wami. Angizwanga. Ubaba babes. Kanjani baby? Ngithi uyazi abantu abadala ngeke sibaqonde noma ikanjani kodwa isono samadoda silula sivela ngokubona. Kufanele sithole indlela nje ukuthi nivaleleke nobabili. Umsejuse indlela thizeni ukuze nigcine nilalile nobabili. Hey baby, lalela. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje vasholo dadewethu othi-kena unesicela naso kumuntu wakhe. Sawona njani? Kuyaphela kunjani mama? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli, ngiphuma ePietermaritzburg endaweni ekuthiwa kuSembali. Sembali. Yeah. Okay. Ubekwa yini kulesi sihlalo sobukhosi namhlanje? Inkinga zempilo. Inkinga zempilo. Ngizothi nje ngine-babes lami. Okay. Sesiphushile nomuntu wami, kumnandi, siyathandana kamnandi. Inkinga ke ila mina ekuhlanganeni kwethu ngangimtshelile ukuthi njengoba sabantu besifazane sithandana sobabili. Asikwazi ukuthola ingane sobabili. Yeah. And esami isifiso ukuthi isibongo sami singaphili ngami. Okay. And ekhaya mina ngedwa. Ngithi ngisabuza ukuthi wena wedwa yini ekhaya? Mina ngedwa ekhaya. Njengoba ngingedwa ke shuthi uma kanje isibongo sizophela. Ngamtshela ukuthi ekugcineni ngiyafisa ukuthi ngibe nazo izingane ezizoba ezisibongo sami ukuze isibongo sami singapheli siqhubeke isana. So ke manje ngiyabona isikhathi siyahamba sesigcina sinokuclasha sishayisana njalo ngoba as much as kumnandi sithandana kukahle. Kodwa lento le ngiyifisayo mina asikakafiki kuyona yokuthola umntwana. So ekhaya bafila kanjani mawukuthi yena intombazane yabo isiyenza kanje ithandana namantombazane? Lungster uyabazi abazali. Abazali nje kwesinye isikhathi nginalento yokuthi mina nginganigculisa nonke kodwa ekupheleni kosuku kufanele ngize kuqala. Ngoba ngikwazi ukwenza wena ujabule mina ngekho happy. That's true. And abazali not so long ago bazohamba bangishiye. Sale wena. Ngeke ngiphileke impilo yomzali engasekho ke esehambile. Rather ngiqale ngijabulise mina bese ngiya-amenda ke la kubazali. Kodwa futhi ke nasho ukuthi mhlawumbe unayo iplan ngithi wena intombazane. Yeah. Kufanele uhambe oshada kwesinye isibongo vele awukhulise sakini. Hayi ngeke ngiyaku-understanda lokho kodwa ke angiyona phela intombazane normal. Ngile ntombazane ethanda amanye amantombazane. And kwi-relationship imini umuntu wesilisa. Okay. Yimama lelelinye. Okay. Obviously mina efanele ngikhulisa isibongo sami. Okay. That is why ngeke ngikwazi ukushada komunye umuzi. So imama lakho ke lumuntu onjani? Imama shem li-right. Linothando linakho konke. Kuphela ukuthi selokhu ke ngidlala ngama-ideas emqondweni. Ngicabanga le ndaba yokukhulisa isibongo sami. Okay. Ngaze ngaphinde ngafika ke esinqumeni ukuthi no, isolution iyodwa. Ngoba phela ubaba usakhona, futhi kufanele ngicela imama. Lingilalele nobaba. Ukuze sithole ingane yasesibongweni sami. Hopefully yona ngeke ifaneke nami. Awuphinde iqale phansi thini plan yakho? Iplan yami ukuthi ngicela imama lami. Yeah. Lingilalele nobaba wami ngoba ukhona phela. Ngithi mina anginamfana ekhaya. Ukhona mina. Yeah. Lingilalele nobaba ukuze sithole ingane yesibongo sami ukuze isibongo siqhubeke. Ubaba wakho umuntu onjani? Ubaba umuntu wesilisa. Uyabazi abantu besilisa ngithi? Yes. Umuntu wesilisa. So you telling me uzayivuma lento? Muye ukuthi unjani? Umuntu wesilisa okusalayo. Umuntu wesilisa isono sabo sivela kanye ngokubona. Understand. Sivela ngokubona. Kufanele kube khona izindlela. Uma ngabe ngingamtshelanga direct, akabe nendlela yokukhona resheka. Ukuthi kugcine kwenzeke lento kodwa ufanele abe ne-idea ilo wami. So manje uzotshela imama lakho lisejuse ubaba wakho ukuze balale kutholakala ingane. Tholakala ingane. So ngeke uzumcela ubaba.
Hhayi akulula phela. Hayi uyicabangile ngempela. Kunezinto ezingalula kodwa umuntu wesilisa-ke isono sakhe sinye sivela ngeke. Sesweni. Sisesweni. Makuyithawula nje ngephutha. Noma ngabe nabangani kangakanani. Umuntu wesilisa ayaphakama amatende umcimbi ungekho. Okay, what if-ke sayithola-ke le ngane-ke ubaba wakho useyifuna la ingane yakhe? Phela ngithi-ke ngoba nawe u-concerned ngesibongo naye he's concerned, I'm sure. Ubaba sesiyoyixoxa leyo ngendlela. Kufanele phela ngithi-ke manje sefanele kudlalwe-ke ama-mind games kwakhona ukuthi wevele ngidlela umuntu wami ukuze siyisule le ndaba-ke impi phela. Akangiyeke nengane. Uyamazi umuntu wakho ngithi? Uyamazi. Banjani bona together? Lento yokuthi umzali sikanje noma ngabe kuwukuthi akatshengisi lokho kodwa-ke knowing ukuthi umzali kunako lawo ma-hiccups inyana there and there. Uyi-acceptile ngoba phela kuyacaca vele ngeke ngishintshe just because yena ufuna ngishintshe. So umuntu wakho-ke yena-ke how does she feel ngokulala nomuntu wesilisa? Asikaze sibe deep kangako ngoba phela nakumina kuzozwela mangase sikhuluma ngokulala nabantu besilisa uyayibona indaba. So uzomcathazela ibhomu nje. Ibhomu kodwa futhi anayo i-idea ukuthi iyona into engiyifisayo. Into oyifisayo. Iyona into engiyifisayo ukuze sibe happy siqhubeke nempilo. Uyazi fanele sithole ingane hhayi yoku-adoptwa kodwa yisibongo sami yegazi lami. So are you ready ukuthi simfonele sekujaha ukuzwa mina ukuthi uzovuma yini? Ngi-ready, that is why ngila ngoba ngibonile ukuthi ngeke ngikwazi ukukwenza ngedwa. Yeah, okay. Ake sifonele imama simuze ukuthi uzovuma yini yena ukuthi asejuse ubabezala wakhe ukuze bathole le ngane. Asimfonele. Okay. Hello? Hi sis unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Hayi, singakwazi ukukhuluma yike. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nomuntu wakho. I-partner yakho uthi-ke nacela ukukhuluma nawe ngisacela umlaleli. Okay. Okay, ngiyabonga. Ulandela. Hello mama. Yeah, sithanda sami. All right babes. Ngiyaphila phela baba. Ngiyaphila. Mfethu lalela. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngivele ngaqhamuka sengiqhamuka kanje. Kodwa ke uyazi nawe sikhuluma yonke into kodwa kunezinto ebuye zidinga ukulekelelwa. Lalela sithanda. Njengoba phela si engaged manje siseyinhlelweni zokushada. Uyazi nje ukuthi isifiso sami besisodwa empilweni ukuthi ngandise isibongo sami. Ngiyakhumbula. So nginesicelo engifisa ukusicela nje kuwena namhlanje. So ingakho ngize ka-Black Life ngacela bangilekelele ukuze ngikhulume nawe ngale ndaba. Okay, ayikho inkinga ngilalela. So ke mamazi indaba ila sobabili asilali nabantu besilisa ngithi ngoba sishade sobabili kodwa manje isicelo sami sizothi ukuhluka kancane nje kunalokho esiyikona kune reality yethu. Isicelo Sithandwa bengizocela nje ukuthi ngoba uyazi ekhaya nginamfana kwazalwa mina kuphela so umuntu obengasandisela isibongo sethu ubaba wami. Ubaba babes. Kanjani baby? Ngithi uyazi abantu abadala ngesibaqonde noma kanjani kodwa isono samadoda silula sivela ngokubona. Kufanele sithole indlela nje ukuthi nivaleleke nobabili. Umsejuse indlela thizeni ukuze nigcine nilalile nobabili. Baby, lalela. Mina ekhaya kwaziwa nje ukuthi mina ngiyi-virgin mina baby yes. Kwaziwa ukuthi njengoba ngithandana nawe ngizofa ngiyi-virgin. Manje mase sifuna ngihambe nje sojuse babakho ufuna mina ngiqhuthule isisi laphana emphakathini bazothini? Umphakathi awungena ngithi ey'ntweni zethu. No baby khona ezinye izinto kumele uyibuke baby bazothini abantu bazothi phela mina angikaze ngalala nomuntu wesilisa hlezi ngilala nabantu besifazane of which uwena umuntu engilala naye. Angithi wena njengomuntu wami mina ngizobe ngazi kwenzakalani ngizobe ngihlele empilweni yakhe angithi
okwenzeka emshadweni wethu abantu abangeni. Okwesibili, uma sebeshila abantu bazokwenzelani kuzobe sekunamathelana ngoba thina sobe understand ukuthi kwenzakalani. Okay-ke babe, ake sithi-ke angithi mina ngazi wena. Yeah. Naku usuyangijiyisa-ke wena manje usufuna ngizwe omunye umuntu. Uma sekuphela imizwa phakathi kwami nawe sengingasakuthandi sengisanda babakho uzofela kanjani? Angisho ukuthi hamba othandana nobaba, ngithi hamba olala naye. Uzobe usumthanda kanjani ubaba? Ngoba phela ubaba ukumsedusa sithole lento esiyitholayo bese siyaqhubeka nomndeni wethu. Uzobe usumthanda kanjani ubaba? Angikuthumi ukuthi hamba othandana nobaba. Angithi phela babe njengoba uthi angabe ngisedusa babakho ngizolala naye babakho. Babakho uyena ozongibreaka mina. Ngibreakile mina ngizobe ngizwa elakhi wena ngizobe ngingasakuzwa. Kanjani? Wazi kanjani? Kusho ukuthi uvela ubaba umfuna yini? Babe ngiyakutshela. Ungitshela kanjani ngento ongakayenzi? Kusho ukuthi unalo ihlo likababa vele. Lutho babe. Kanjani pho uzobe usuthanda ubaba kanjani-ke manje? Lento siyenzela isake yethu. Bese ngisho nami sithanda sami ukuthi nje. Lalela la. Abole ufuna ukuyiqala baby. Abole ufuna ukuyiqala. Asithembe ukuthi uzokwazi ukuyimela ekugcineni. Njengoba uyiqala uzokwazi ukuyimela. Wena uthi mina, ngithi wena uyimina nami nguwena. Ubaba i-once off. Ithuluzi lethu siyaqeda ngaye, siyadlula sithola into esiyifunayo. Ngisho sesingaphuma ekhaya sokwakha kwenye indawo. Uma ngabe ubaba uyinkinga phela ukuthi uzobe usumthanda ngaleyo ndlela. Futhi ubaba phela abantu abadala asilingani ngeminyaka. Uzohamba hambe aphinde ayihambele emhlabeni. Wena-ke manje uzofuna ukuthanda umuntu omdala-ke. Abantu abadala bayahamba bakunoshukela kunani. Ngiyacela. Usenze njani-ke selanda ingane yakhe aphanda yasho indiye esingalazi silikhulisa? Ngeke uze uyithande sincerely ingane engenalo igazi lakho. Ngibalekela lokho ukuthi make sa-adopt ngeke uze ube nothando lomzali kanti leyo izale wena uzokwazi ukuyinakekela ngayo yonke into nayo. In the meantime izobe kuyigazi lethu futhi. Okay. Kodwa nje ingasiniki inkinga ekugcineni. Inkinga phela baby izoba kuwena ngoba uzobe uyiqale kuwena ekhanda. Yabona inkinga mayiqala iqala ezi i-idea. Uzobe usune-idea wena uthi ngoba ubaba usumzwile usucabanga ukuthi usungaphinda. Cha, ngeke uzuphinda. I-once off siyadlula. Uthini? Ungizwa kanjani? Ngicela sandwa sami uyibeke icace nje ngizwe kahle ukuthi uma ekuzweni kwakho uzwa uphuma nasiphi isinqumo. Sizokujabulisa wena babe. Nami ngizojabulisa because vele sayifuna ingane ekugcineni. Siyayifuna ingane ekugcineni futhi uma sesijabulile sobabili ubaba siyamkhipha kwi-equation angithi. Ngiyabonga-ke babe. Ungangidinelwa uma ngifika ekhaya yezo. Okay, ngikuthanda. Nami ngiyakuthanda. Ave yini ngimsabele kangaka ubaba ningamkhiphi i-equation ngendlela engacacile bakithi. Ngeke simkhiphe lokhu. Simkhipha ukuthi-ke manje sesiqedile into enayo. Usephindela lapho ukuthi uwumzali. Bethi-ke akuyona inifiye kuwena ngoba bethi-ke nakazalane nomuntu wesilisa usuzomphosa kubaba wakho. What if ubaba wakho gets the job done? Yes, inhloso ukuthi he must get the job done lo abe preg. Angisho job done lo. Job done which job? Ngisho kunye job. Amzwisa amazulu ade engawazi. Ingakho-ke manje macaca ukuthi usebona ubaba ngelinye ihlo ufanele sithuthe-ke nje siyokwakha ngaphandle. Siyohlala kwenye indawo. Sihlala nabo okwamanje. Up until siqede wonke ama-processes ethu okushada. Okay, so uzizwa kanjani ngoba evumile? Okwamanje kukhona le load ehlile. However, kusocingweni la uphambi kwabantu uyasaba kune-show in. I-reality izoba khona mase ngifika endlini. Yes. But at least i-ice sengiyibreakile. Yeka kuba bese thola indodana, uzoyilwela indodana yakhe ayifune la. Siyolwa ngaleso sikhathi. Hayi, ngiyizwela ke babukele emakhaya ukuthi bathi-ke ubaba akabe yithuluzi, bathole lento abayifunayo mase beshaya ikhona, bamkhiphe kwi-equation. Asithembe ukuthi izobasebenzela lento abazama ukuyiplana-ke. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Black Life TV.